UJesu Kristu inkosi. UJesu Kristu inkosi. Igama lami ndinguSiphosakho kwavutha. Ndiphakama ngoba ngibingelela ubaba, ngibingelela abafundisi bonke, ngibingelela nomama bonke, ngibabingelele bonke abantu abakhona ngegama likaNkulunkulu, nami ndizibingelele kuNkulunkulu. Ngiyabonga kakhulu, ngibonga amandla kaNkulunkulu, uNkulunkulu angithathe ngizofika la ngisuka kwaBhesha. Zininzi izinto ezenzekile emveni koba ndizwe ngale nkonzo yalapha ekhaya lezi zisenikene kulo. Zininzi izinto yandisindisa ngezigebengu zingikhomba ngesibhamu kusenzeka zifuna amafoni zifuna zonke izinto zami kodwa ngenxa kaNkulunkulu wasentabeni kaJehova ndasinda. Ngiyabonga kakhulu ngoba nje ngizofika apha ngoba ndifike ngalesikhathi ngizabonga yena uNkulunkulu ubandipha amandla ngizohlala nabantu bakhe. Ngiyabonga kakhulu.